Yazi iningi lena ngingazi ngoba nancisha ithuba lokungibona ngamaqaphelo kwenyama. Nami ngasigcina ngisendleleni ekhanyeni kodwa ngasigcina ngikhungethwe ubumnyama. Ngihlele eduze komzimba wami nawo usuqala ukubola. Okubuhlungu ukuthi nami angizazi ngoba igama ngagcina ngalitholanga. Mina-ke angikho enyameni kodwa ngifike kulo mzimba njengesithunywa. Okungiphathe kabi ukuthi umenzi senimkhonze naze nambiza ngembalezwe. Yebo ingaphandle lakhe lihle kodwa ingaphakathi kubusa usathane uqobo lwakhe. Ngoba uthe uNkulunkulu mayithatha isinqumo sokungiletha lapha emhlabeni nawe wakhetha ukuphikisana nayo ngibuyisele emumva. Uthi omunye uza kwethu namanje usalizwe iphunga lokubola kokudla okudala nempethu ibangisana kuyongena emlomeni. Isibindi esingaka umuntu omdala elahle ingane emgqomeni. Kanti nomunye uthi usakuza ukushisa kwalela toilet omphosa kulona mhla uthi ugqiba ubufakazi. Thina-ke noza kwethu lapha sikhala ubusuku nemini kuze kusize bona kuphelelwa amazi. Kuyinkinga ukulimala emphefumulweni ngoba umuntu ungakutakuli lo wamfaka udakeni. Ngeke ngimgagule ngegama umenzi kodwa masumtholile kulungile lalela. Uthi omunye waba akasalala ebusuku amahashe ekhide ifubeni. Kanti nasemini usephila ngokuyipropose ukuze ezofihla ingembezi alangana ilahlayo. Mina-ke uzokuhlupha iqiniso uzokhuluma kanti nalo mzalayo uzomtshela. Ngifuna lokhu buhlungu engikuzwayo wena ukuze inyama isahlangene nomphefumulo. Ngifuna ukuphuca injabulo nemfudumalo mase ngikushadisa nenhlupheko. Ngivakashe nasemaphupheni akho umphefumulo wakho nguvakashise ngale kwethuna. Ngifuna ukuphuca amathuba omsebenzi usalungena lutho nawe uzibone ngento yalutho. Qede ngivale ngefela iminyama ukuze uzogxeka umakhelwane mabasola ngokuthakatha. Lesi sincane kakhulu-ke isikhathi engisitholile kulo mzimba kodwa mhlawumbe ngokuzayo ngikutshele ukuzokhulula. Umuntu obeka igama.